Akasekho-ke manje uma wakho la ekhaya. Lozo lokho ekuzwelisona noma wenza amasimba akho yazi. Qiniso, kumele ubuyele ekhaya uyolungisa izinto nobaba wakho. Anti angifuni ukukhuluma ngobaba. Qiniso nje ngichaza ukuthi awuyisona kancane nje awukwenza kubaba. Hayi angisolo, uthiwa ngithole elinye ithuba futhi ngaphinde ngimshaye. Uhambe kahleke nokwanda. Sibiya. Sotoba. Sibiya ngenkomo abafowazane bebiya ngamahlahla. Uzusikhumbula manje. Kahle wona isivalo saliphi ibhodo ne? Kunjalo nje impela mawuthe uzongitshela ukuthi ubalo namhlanje. Andile. Ngoba la badubulayo fanele lapho. Angazi. Ngithi ngikhiphe njengamanje. Uqiniso ngamazi uthila. Ngikhiphe njengamanje uqiniso ngamazi uthila. Uyazona ukuba bakuyela ibangela ukufa komntanami. Yabona wena, angikholwa. Ngenzeka ukuthi nje ngoba nila nenzongishaya ngetrap, ngiphethe ama-spy tape. Yabona nini? Anginikholwa sidalo. Msisi, awubafirile. Ngoba la bantu mina ngibathemba isidalo mina. Ubala lo boss. Sumani. Hayi, boss. Abaphethe lutho. Nesiqiniseko sokuthi abaphethe lutho. Hayi, abaphethe lutho boss. Ubhuti makunje ngiyazisa nje uqinisa usembambile beqinisa Simamele vuka. Simamele. Shit. Uxolani wenze yonke lento le. Uxolani uye owenze yonke lento sisi. Hawu bhuti usibaqala ngimthembe ngasengathi yenza yonke lento. Awuyeke indlela ebengimthembe ngayo nami uxolani Simamele. Hawu kodwa usibaqala zwangilaya. Uwe bantu. Into ezothiwanike manje ngempela lesisi. Angazi bhuti angazi impela nje nami usothiwani. Hayi. Ngiyayizwa ke mina ex lento ngitshela yona. Kodwa ke mina umbuzo wami kuwena uthi wena ubufisa ukuthi kwenziweni mayelana nale ndoda? Qiniso, ubona kanje. Mina ngicelayo ukuthi nje ukuthi antisimanga lingamlimazi. Yona mfana, ungazosijwayela kabi wena. Sinokufakaza nje endabeni zabantu abadala kanje. Hayi ungazosijwayela kabi wena. Yabona ke sisi. Lesikhashana bengisihleli ngale sengicabange kahle manje. Ngcono ngingacashi ngesithupha. Ngiyofunela mina mathupha uxolani kanye noqiniso. La ngibafica khona kophenduka amatafula ngiyabaphinisela nami kwagoqanyama. Hayi bhuti angiboni mina kuyise elihle lelo. Okungane nje bhuti asiphathi imtholethe sibaleke kunokuthi uyobulala uxolani noqiniso. Ini sibaleke ubani wathi ngigwala mina? Angiseyigwala mina. Ayakho bhuti othe igwala ingcono lento soyiseva ngokubaleka ngoba yikusiza ukuyobulala uxolani noqiniso. Yabona ke wesisi akukhozi inyane lemvubu ladliwa izingwenya kwacweba izinga. Igazi likaNokwanda lizokhuluma. Ngizolilwela futhi igazi likaNokwanda. Mina ngiyakhona lapha ya. La ngizobathola khona sizoshayana silahlane phansi enkosi impela ngeke ngize ngikhohlise. Hayi bhuti anginankinga akhe kodwa nje ungakhohle ukuthi uqinise igazi lakho. Ayikho inkinga sisi. Angeke ngithi sizobonana sengibuya sengilungisile izinkinga ezisixakile la ekhaya. Kodwa nothulani. Hayi. Sisi mfethu, ehlisa umoya. Umfana omncane nje akazi lutho ngalezi zinto zomshikashika. Ngadla mfethu. Yabona njengamanje ngiyaphoqa ukuthi sivele sigadle. Ngoba yabona lesitha lesithu sesizoba ingozi kuthina. Yabona ke mina ex fanami, ngizokutshela yona mina ngenyeke indoda. Ngilondoda mina engalayizeli. Lo msebenzi lo ngifuna ukuthi siwenze khona namhlanje ntambama. Futhi ngifuna ukuthi siwenze thina mathuba ngoba ngeke ngalithuma leli amisha leli. Kodwa la kuya nenqina kamabuyazi. So lo msebenzi ngifuna siwenze thina mathuba. Ayikho inkinga mfethu.
Hayi, idile mfethu, iyafe nje namhlanje. Ayife. Yazini, angibe indlela mina manje. Hayi, akunankinga mfana nithi. Siyohlangana ngazi ikhathi. Ngekhathele. Ayikho inkinga manje mfethu. Danke mfethu. Hey, msisi. Lamadoda lawa asekhohlwa ifoni yawo la. Awaphuthumisele. Hlezi soyidinga ntambama mase siyokwenza umsebenzi. Hayi, akunankinga boss. Wathi ngithathe nami lokhu ngokugada nje endleleni. Lungile mfana. Alright boss. Yabona iqiniso, sesophila kamnandi nje ukuthulana esezofa nje. Yabona uMandla ngiyamthemba. Uzoshaya nje lesipani clean job. Angiyakuzwa malume. Yabona malume sengifuna nje manje siqede yonke into nje. Khona sophila kamnandi. Ya. Ukhumbule-ke mfana le ngihlezi kutshela kona. Nanoma ngabe isimo sikanjani mina ngihlezi ngila eduze kwakho. Uphephile mawuseduze kwami. Hayi ngiyakuzwa malume. Uchame la wenze yonke into la. Umuntu uzenotholana. Ungababulala uxola nothulana. No, ish. Sisi. Hawu. Wenzani senze futhi ungindini?